Siwumkhonto wesizwe, viva Mkhonto viva. Cha, namhlanje commander wami ungithola siphakathi kuwo lo msebenzi, kuwo lo mbhidlango, i-campaign yethu siyiTheku Region, Umkhonto Wesizwe Party. Sithe namhlanje siyi-launcha nje le program yethu ye-cleaning campaign. Siqala khona la eThekwini phakathi kwi-CBD, njengoba sikuwona u-West Street. Sithi-ke siyalihlanza iTheku ngoba kune-evidence esobala ukuthi iTheku lingcolile. Ukungcola kwalo kuyimthelela yakho konke ukuthi umasipala umsebenzi yawo yama-services akasayenzi ngendlela. So-ke yingakho-ke njena senza sure ukuthi thina-ke sithatha leli gxathu siwumkhonto, sihlanze iTheku. Uma selihlanzekile iTheku, ngisho nobugebengu kuzoncipha. Uma sekunciphile ubugebengu, namathuba emisebenzi azokwanda, amathuba adaliwe adalwe uwona uhulumeni ezingeni likamasipala, ezingeni leprovinsi, ezingeni likazwelonke, imisebenzi ezoqasha intsha yethu, ezokwenza sure ukuthi sinemisebenzi e-permanent. Uma ngabe iTheku lingcolile ngendlela eliyiyona, ngisho nabosomabhizinisi labo fanele kube yibona abaletha amathuba emisebenzi e-permanent bayabaleka. Ingakho-ke sikuhlanza iTheku, silibuyisela kwi-glory yalo, sibuyisa futhi nesithunzi, sibuyisa nokuthi leli Theku alisebenzele thina mphakathi, angabi abokuhamba labo esibabona begcwele la, angabi yilabo esingazi ukuthi bahamba phansi phezulu lana, ngabe bayadayisa esingakwazi, ngabe idakamizwa, ngabe yini. Esithi thina siyalihlanza-ke iTheku soMkhonto Wesizwe, libuyele esimeni salo, kwi-glory yalo, namathuba emisebenzi abe khona, amathuba emisebenzi e-permanent. Siyawenza-ke lo mbhidlango, siyaqhubeka nalo iTheku, asigcini namhlanje. So ngey'nsuku ey'thile futhi sodlulela nakwamanye ama-streets, senze sure ukuthi iyahlanzeka, sidlulele nasemalokishini, sidlulele kuyo yonke indawo zethu zokuhlala lapho siqhuba yona le campaign, kumanye ama-campaign soMkhonto Wesizwe. Viva Mkhonto Wesizwe, viva! Amandla busa Mkhonto Wesizwe, KwaZulu-Natal busa, busa Mkhonto Wesizwe ezweni lonke, busa, busa Jacob Zuma, busa, amandla.